Siyanibingelela nonke babukeli nani balaleli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzona ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu. Ukuphenduka. Ivangeli lombuso wezulu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele, ikakhulukazi labo abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo uJesu Kristu esekunikezile isambulo, ukuba usithule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisela ukuzwa ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imbhalo nathi ukube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke sinishumayeza khona, sifundisa khona, kufakazelwa imibhalo engcwele, iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa nokusharisha ilinki nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manithi niyahlanganyela, nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu omaziyo naye ahlolisise imfundiso asuke eyifundisa nayisuka ayishunyayezwa, ukube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba wethu osezulwini. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, mawufike umbuso wakho, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli, yamukelana umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele elusa izimvu zakhe, yena oyisibani sezwe. Sheshisani nithatha amabhayibheli bazalwane, sihambisane kuzo zonke indawo enikuzo egameni lenkosi uJesu Kristu. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke. Siloke sithule bona ubufakazi ngayo imbhalo ekhona encwadini engcwele ukuthi yinye inkosi, munye uNkulunkulu, munye umoya, yinye inkolo, munye ubhaphathiso egameni lika Jesu Kristu. Ezinye izimfundiso eziqhamukayo kepha zingafakazelwa uNkulunkulu, ezikaSathane namadimoni akhe. Izifakazi nencwadi yesambulo sahluko 16 verse 13 ukuthi kwase kubonakala imimoya engathi yemnqanqa, engathi amaselese. Lo moya, imimoya kaSathane namadimoni nesilo nomprofeti wamanga. Sinabaprofeti abamanga abaningi manje. Hayi ukuthi umprofeti oyedwa lokhuluma ngaye, khuluma ngomuntu lokhuluma amanga, umprofeti wamanga. uShembe nabaprofeti bakhona abamanga. uMagejageja umprofeti wamanga. uEnigma umprofeti wamanga. Ubani omunye? Ukhona omunye ufuna ungitshela yena? Awuzondo uthi upastor, wakuphika futhi uthi upastor. So ufundisa futhi aphathe iBhayibheli bese enza imfanekiso ngezinto ezike eBhayibhelini.
ukuthi manje uzenza umfundisi mwenza njalo. Kepha ufundisa abantu ngendlela engafanele. UPope lo waseMaromeni ofatabeni laba abaprofeti bamanga. Uba futhi omunye umqalisi isonto likamoya umprofeti wamanga. Uba omunye umprofeti labo mama laba abagcwele ku TikTok nabo sisi laba abafaka izinzipho nezinwele namacici bapenda imlomo bafaka makeup ebusweni bese bengabaprofetikazi ingabaprofeti bamanga akukho abaprofeti laba bazozenza Jezebel. Do you understand into ngishoyo? Usathana abaprofeti bakhe njengoba ke no Jezebel no Ahabe babe nabaprofeti babo bamanga. You understand? So ngifuna ukuthi mina nginikhayisele ngeBhayibheli ukuthi yinye inkosi yinye inkolo munye ubhaphathiso yinye futhi imfundiso egameni lika Jesu Kristu. So onenkinga nalemfundiso akeze sixazulwe ngeBhayibheli. Uma ke ukuthi ke yena uyangiphikisa akeze neBhayibheli lemfundiso yakhe sihlole ukuthi obuphi uNkulunkulu wangempela. Ngifuna phela nginina nisibiza ngabaprofeti. Anginini neshumayela nina niyaprofeta niprofeta ngamanzi neziwayo. Nisibiza ngabapostoli nisibiza asinabo ubufakazi benu. Uthi Enigma yena uthi akayena umfundisi. Uma ngayena umfundisi ufuna bephela ukukodwa ngoba eBhayibhelini lithi iBhayibheli kwincwadi yase-Efeso sahluko 4 verse 13 size sifinyelele sonke ebunyeni only 11 kuye futhi owanika abanye ukuba wasinika abanye kusho ukuthi umbhalo ukuthi uJesu wanika abantu ukuthi abanye babe yini ngabapostoli 1 abanye ngabaprofeti abanye babe ngabaprofeti 2 abanye abavangeli abanye bashumayela ivangeli 3 abanye abelusi abanye bangabelusi nabefundisi ukuze abangcwele bapheleliswe. So uma ukuthi wena uthi awuyena umfundisi awuyena futhi umpostoli awuyena umprofeti uthula isambulo asike sizwe incwadi yesambulo ithini. Incwadi isambulo isahluko 16 verse 13 no uzoqhubeka unginike u22 sahluko 22 unginike from verse 11 no nike from verse 18 ngiyafakaza mina nangi-ke manje uJesu uthi ngiyafakaza mina kubo bonke abezwayo amazwi esiprofethi. incwadi yani le esiprofethi incwadi amazwi esiprofethi incwadi yesambulo sale ncwadi incwadi yesambulo incwadi le yesambulo lezo nto engishoyo. Kepha akekho umuntu okuthiwa umbulelwa bekuthiwa ngambulelwe kusho ukuthi ngiyaboniswa izinto zikamoya. Lezo nto engishoyo ngambulelwe ngiyaboniswa izinto zikamoya. So uma ngibonisa izinto zikamoya ngifuna understand ukuthi noma ngabe kuthiwa ngumfundisi njengoba ngimla noma kuthiwa ngumshumayeli noma kuthiwa ngumvangeli kepha iBhayibheli liyangibiza futhi ngomprofeti. Yebo nengishoyo ukuba kwincwadi yaseKorinte sahluko incwadi yokuqala waseKorinte sahluko 14 ikhuluma ngezipho nangokuprofetha nangokukhuluma ngezilimi. Ukuprofetha kusho ukwambulela into efihlakele glory to Jesus Christ. Ukwambulelwa unikwe into efihlakele uyinika abantu. Do you understand? Unganikwa futhi izwi uNkulunkulu ngqo athi hamba uye kubani umtshele ukuthi noma kuzofika ubani kuwena. uNkulunkulu uyaprofetha, uNkulunkulu oprofethayo. Wena usungibizwa ngomprofethi ngokuba ukhulume into ekhulunywa ubani uNkulunkulu. Ukuba uNkulunkulu okhuluma izinto singakokwenzeki noma sezenzakalile bese ayazambula. You understand? uNkulunkulu wenza abaprofeti, wenza abafundisi, wenza abavangeli, wenza abelusi, wenza abapostoli. So mawukuthi wena unqaba konke okukhona leBhayibhelini uyini?
mawuzothi wena wambulelwe. Akekho umuntu eBhayibhelini obizwa kuthiwa umambulelwa. Akekho. Uma kuvuka phakathi kwakho, uprofethi noma umprofethi noma umphuphi wamaphupho akunike isibonakaliso nesimangaliso, bese ekwambulela into ebizwa ukunika ini isibonakaliso nesimangaliso, ukukhombisa into bese noyonke isimangaliso besiyenzeka. Isibonakaliso noma isimangaliso akhulume ngaso kuwe bese senzeka. Yebona into leyo ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu bese yenzeka kumprofethi wabani wamanga. Kuvuka umprofethi phakathi kwenu ezokutshela ngento athi uyitshele uNkulunkulu noma uyakutshela athi ke ukwambulelwa ukuthi lo muntu lowo bese leyo nto isimangaliso noma isibonakaliso bese siyenzeka. Bese athina uNkulunkulu Athi masilandele abanye onkulunkulu bese ongabaziyo, asiphume la kuloNkulunkulu sihambe siyofuna abanye onkulunkulu sikhonze bona. Awuyikulalela amazwi alo mprofethi noma lo mphuphi wamaphupho. Nina ke seyabalandela uEnigma uma ethi yena akayena umfundisi. Mongayena umfundisi ubuzofika utshela abantu ukuhlangana kwakho noJesu ukuthi nihlangane kanjani, wayesekwambulela ini. Wena mase uhleli lapha kwi-podcast uthi uJesu uyakhombisa ukuthi u666 usho ukuthini, yonke lento usuyafundisa ngithi. Kepha nje ufundisa wena wambula into ethi unike uJesu futhi. Ukuthi wena uyaprofetha into efihlakele angithi. Kepha manje uma wena uzothi awuyena umfundisi futhi awuyena umprofethi uyini? Ukuba phela wena uthi usinike izwi elivela kubani? uJesu. And ufuna silithathe izwi. Abaprofethi abenza njalo. So uma wena uthi ungumprofethi ovela kuJesu wena njengabanye abaprofethi nabapostoli, njengompostoli uPaul, buka nje umpostoli Paul unobufakazi bakhe. Yayizwa lonto leyo. Unobufakazi bakhe. Yayizwa lonto engishoyo. Ufakazi bakhe ukuthi ubezingela ini ibandla likaKristu. Kepha uKristu wayesezambula kuyena. Njengoba ezambula useba yini uzoba omunye wabapostoli, umpostoli bani uPaul. Kepha uNkulunkulu uyakwazi ukuprofetha ngaye futhi. Yakwazi ukuthi amtshele into ezokwenzeka yenzeke. Sibona kwincwadi yezenzo sekuvela futhi later emkhunjini ukuthi uyabatshela ukuthi ningahambi ngalomkhumbi lo, ningasuki ukuba uma nisuka lomkhumbi lo uzofela endleleni. Bese kwenzakalile athi ke ningakhathazeka khona oyedwa la kunina ozofa noma umuntu lakho ozowela phansi ngokuba ingilosi eNkulunkulu enami ingambulele. So uyayibona le ngishoyo ukuthi ungaba umpostoli ukwazi ukuprofetha, ungaba umfundisi ukwazi ukuprofetha. Kepha ke umprofethi ofana noIsaiah, umprofethi ofana noJeremiah, umprofethi ofana noEzekiel, umprofethi ofana noMoses, akayena umfundisi uJeremiah. Kepha wakhula ngaphansi kopriest. Kepha akayena umfundisi. uIsaiah uzalwa ngaphansi kwesizwe sakaJuda. Kepha akayena umfundisi. Njalo mekuqhamuka izwi noma kufunakala into ephuma uNkulunkulu kuyiwa kuyena kuyobuzwa kuyena. Bese abuye azosho ukuthi uNkulunkulu uthe. NoNkulunkulu bezambula kuyena uyaziveza uNkulunkulu bese athi ke hamba utshela abantu bami u1 no2 no3. Ubizwa ngokuthiwa ubani? Umprofethi uIsaiah. Mina ngiyena umprofethi, kepha uNkulunkulu uyakwazi ungambulela izinto ngikwazi ukuziprofetha. Ngokuba izwi ayuthi ngiyaliphupha bese ayangilethela ebusuku no. Kunokwenzeka angambulele into ngiyiprofethe but lokho angikwenza umprofethi. Ngoba ngiyafundisa ngezwi bese ayangambulele. Kepha ngiyakwazi ukuprofetha. Kepha ngifani noJohane uMbhaphatisi. uJohane uMbhaphatisi yena meza wambulelwa ngoJesu bese anikwe itask
yokuthi akahambe oshumayela abantu ababhabhadise ngamanzi. Bese aphinda prophet athi mina ngilibhabhadisa ngamanzi ube uphenduka kepha ozemva kwami uza kunibhabhadisa ngomoya oyingcwele ngoba mkhulu kunami. Bese athi-ke aphinde athi lowo okwathiwa ke ngiyobona umoya wehlela kuyena uyena impela. Uyaprofetha nangempela lezo zinto ziyenzeka. Yezwa lonto leyo. So le ndaba le yezambulo nobufakazi noprofetha mzalwane ufuna uunderstand ukuthi uma wambulelwe into uNkulunkulu ekuthuma mhlawumbe utshela abantu leyo nto leyo iwubufakazi bakho. Yayizwa lonto leyo yobufakazi bakho. It's either uNkulunkulu ukuthume kumuntu munye noma ukuthume kubantu. Akwazi ukuthatha izindaba noma indaba oyithunywe kumuntu uhambe uyotshela abantu ungumprofeti uzositshela ukuthi uNkulunkulu ukuboniseni ngobani. Wathamba umtshela usumtshelile noma usufuna ukutshela izwe. Useyizwa ngabantu basezweni ayizanga kuyena direct from umprofeti phela. 2 uma ukuthi ke umprofeti uthunywe esizweni ubhalwe phansi kwincwadi yakhe uLontuzana. Yabona uDavide uyaprofetha ungumprofeti uphinda abe inkosi. uDavide ungumprofeti ubhalwe phansi eBhayibhelini kwincwadi ezenzo kuthiwa njengoba umprofeti nje futhi kuyavela ngaye ukuthi waprofetha ngokuza kwaJesu. Bese kuvela ke manje uIsaya ezothunywa uNkulunkulu kwincwadi yaIsaya sahluko 58 uNkulunkulu ezambula kuyena. Mezambula kuyena uthi hamba otshela abantu uthi onginike loncwadi leyo izincwadi yaIsaya ngifuna ukuthi ngiyasho ukuthi athi khala kakhulu memeze ungazibambi utshele abantu bami iziphambeko zabo. Angithi okay sengishilo ke le aphinde azoqhamuka kubani kuJona uNkulunkulu umprofeti uJona zakusho ukuthi umambulelwa uJona. Ayikho into ekuthiwa isambulo eBhayibhelini bese kuthiwa wena nje awuyilutho. Uma uphethe isambulo uzoprofetha wena ukuba uzodlulisa izwi olinikiwe ngithi so ubizwa ngani ngomprofeti. Uma ukhuluma into engekho eBhayibhelini noma ephambene nezwi likaNkulunkulu umprofeti wamanga. You understand? Uma ukuthi uyafundisa wakele esikoleni iBhayibheli wafundela ukuba umfundisi wafundisa izinto ezithanda wena leyo ukuthi uNkulunkulu namhlanje uzobhahaza ngesibusiso semali ngikhulula zonke izibopho zokuhlupheka kwena uNkulunkulu akubusise ngakho konke ukuceba wena umfundisi wamanga wena. You understand? Uma utshela abantu ukuthi hayi wena uyahlupheka ngenxa yokuthi unesinyama thatha nanka amanzi ami ugeze ngawo wena uprofethe umuntu ukuthi uyahlupheka wamnika isizathu sokuhlupheka wasemva kwaloko wamnika isixazululo umprofeti wamanga wena. Do you understand? Glory to Jesus Christ. Jesus Christ. Umprofeti wamanga ngeke uze kushintshe. Ngakho ke eBhayibhelini sinika izinto zawo 5. Abapostoli, abaprofeti, abavangeli, abafundisi, abelusi. Ukuze abangcwele bapheleliswe emsebenzini wokukhonza wakhiwe umzimba kaKristu. Yabona ke manje njengoba ngimla ngifuna iBhayibheli. Abantu esinabo balalela imfundiso ngabe ka YouTube, ngabe ika WhatsApp. Noma ngabe abantu abakhona. Labo bantu labo sebezile ezwini, sebevumile ukuhamba ngezwi. So mina lapho khona bephuma endleleni abanye noma abanye bengaboni kahle. Mina umsebenzi wami ukuthi ngithathe izwi engilinikwe umnini walo ukuthi ngiluse ngalo abantu. Ngalesikhathi ngivula into ngichazela into ongayazi kepha ubuna leBhayibheli ngiyakufundisa. Ngalesikhathi ngimemeza abantu mababuye emabandleni amanga ngibafundisa izindlela zikaNkulunkulu ngiyashumayela. Ngiyavangela. Ezo lonto leyo. So manje uma kukuthi wena ufuna ukuba umvangeli umuntu wesifazane awunali ofisi lokuba umvangeli eBhayibhelini
Nhlobo ngisho uthanda. Alikho nje ivesi noma incwadi ethi umuntu wesifazane angaba umvangeli. Ayikho nekodwa la ongathi ungangikhombisa khona. Khohlwa ke ngisho uthanda. So ke akekho umuntu wesifazane okumele abe umfundisi noma abe umama umfundisi. Akekho. Akekho umuntu wesifazane okumele abe umalusi. Akekho. uJesu wakhetha amadoda awu-12 wathi hambani ezizweni zonke. Lawo madoda esekhushuliwe uJesu wayezulwini. Akhetha amanye amadoda awu-7 kwincwadi yezenzo sahluko 6. Sekukhola ukukhala ebandleni okusuka kuba Greek ukuthi hayi ngeke akusabiwe ngokahle ngokwanele manje ngendlela efanele. Athina abapostoli bathi ngeke sikwazi ukushiva ngethina sambe. Beyithona ithini? Ithi ngeke sikwazi ukuthi thina sishiye evangeli nokushumayela izwi sambe. Banike u-12. Incwadi izenzo sahluko 6 verse 4. Kepha thina siza kuqinisela ekukhulekeni. Yes sir. Nasenkonzeni yezwi. Lelizwi labalihle kubo bonke. Leli labalihle kubona bonke abantu ebandleni. Base bekhetha uStefano. Bathatha umvangeli uStefano. Umuntu oyengcwele enokukholwa. Yes sir. Nomoya ongcwele. Indoda le egcwele ukuhlakanipha nokukholwa nokungcwele. Qhubeka. NoPhilip. Bathatha indoda ekuthiwa uPhilip futhi yabonakala le ndoda kwincwadi yezenzo futhi ngithi usahluko 21 lapho khona ibonakala inamadodakazi awu7 angabaprofetikazi. You understand? NoProcori. Bese kuba khona uProcori futhi enye inceku yesilisa leyo. NoNikanori. Wakhona uNikanori enye inceku futhi umvangeli lo wesine. NoTimoni. uTimoni futhi owesihlanu umvangeli lo. NoFemena. uFemena omunye futhi owesilisa umvangeli lo. NoNikolawu. uNikolawu Ipostolite enye Antiochia. Wase-Antiochia owesi-7 lo. Babamisa phambi kwabapostoli. Base bemiswa phambi kwabapostoli. Bakhuleka abapostoli. Babeka izandla phezu kwabo. Babeka izandla phezu kwabavangeli. Izwi likaNkulunkulu landa. Umumo wabafundisi wakhula eJerusalem. Okay, nayo indaba lesikhona. Sinendaba yokuthi umprofeti ukhona, umprofetikazi ukhona, uDeborah umprofetikazi, uMiriam umprofetikazi, uElizabeth uyaprofeta. Kube khona lo mama otholakala ethempelini futhi uyozoprofeta ngoJesu, umprofetikazi lowo. Yezo lonto leyo. Asikakubathole kuthiwa abafundisi, abaprofetikazi. So izwi liqhamuka kaNkulunkulu badlulisele kubantu, akahlala afundisa abantu. Aluse ibandla. Ungalwa ugoloze uzama ukuzivikela ayikho lento yakho. Ayikho. Ngithi mina ke labantu abantu banezambulo. Mawunesambulo kusho ukuthi uyaprofeta. Mawukuthi uyangiphikisa phela. Uyini? Mozothi hayi angiyena umfundisi. Ningani bamkhulumela uEnigma bese ngimbuza mina ngithi lithi iBhayibheli. Awukungitshele uthi ulalela uEnigma. uEnigma asikabozwa ukuthi uqala kwakhe noJesu wamthatha kuphi. Uma kuukuthi wamthatha uEnigma esekholwa, kwenziwa yini pho angalazi iBhayibheli? Ngoba phela uma ethi yena akayena umfundisi kepha unesambulo. Nangu uJohane unobufakazi ngoJesu ungumpostoli. Uphinde uzoprofeta ngesambulo. Ubizwa ke manje ngomprofeti. Mina ngisho umprofeti uJohane ukuba uthi egcineni mase ngalamazwi lawa Ngiyafakaza mina kubo bonke abezwa amazwi alesiprofeto salencwadi. Isiprofethi incwadi yesambulo ngizokuchazela into eyisambulo nje wathi ngichazile futhi eqaleni. Yinto le enikwe uJohane ukuba ambule ubani uJesu Kristu. Ukuthi ubani uNkulunkulu. Amen. Aphinde azokwambula ukuthi uJesu uyena ozokwahlulela umhlaba. Bese azokwambula izinto uJesu amthume zona ukuthi akahambe ayozitshela amasondo lawa ayisikhombisa.
aphinde azokwambula futhi uSathane ukuthi ke ukhishiwe ezulwini waphonswa kuphi. Lezo zinto bezingekho kwiTestament elidala ukuthi uSathane wakhishwa kanjani ezulwini. Lapha kwincwadi yesambulo wambulelwa nanokuthi uzokwenzakalani ukuze kuphele umhlaba. Izinto lezo ebezingambuliwe uJesu kepha usezinike abantu wazambula. So awukwazi ukuthi uzothi nje uJohn nje umuntu nje owambulelwe. Akekho umuntu ekuthiwa umambulelwa noma umbulelwe eBhayibhelini. Ayikho imfundiso enjalo. Sinabaprofeti, sinabapostoli, sinabavangeli, sinabafundisi, sinabelusi. Nguye futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye ngabaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi nabefundisi. So kubona bonke abantu abathi bona banobufakazi ngoJesu. Uma kuwukuthi wahlwithwa uJesu, wena ubuphila impilo njengompostoli Paul. Umpostoli Paul uyashintshwa. Uyafazi bakhe bukhona wayephila impiloni. Wayesezambula uJesu. Naye futhi uyakutshela mase efika kwincwadi esephendukile esewumpostoli. Kwincwadi yaseGalatia sahluko 2 usukela kuverse 1. Ngifuna understand ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akwambulele into. Kepha akusho ukuthi umbulelwa wena. Wathemba kweminyaka eyi14 ngabuya ngenyukela eJerusalem kanye noBarnabas. Ngithatha noThithu futhi, kepha ngenyukela ngambulelwe. Ngambulelwe. Kusho uNkulunkulu wafika wamtshela ukuthi kumele aye kuphi. Akupheli lapho. uNkulunkulu uyafika futhi azomtshela ukuthi wena ebusuku incwadi ezenzo elele athi la ungahambi. Kunabantu bami la. Kunabantu abaningi kumele ubazuze. Isiprofetho lesi esifika kuyena. Ngoba ngikutshela mina ngithi uma into ivela uNkulunkulu uyakuprofethela into ezokwenzeka noma esiyenzakalile. So mawuthi wena uyilutho wena kulezi zinto uqhamukapi. Ukuba phela ngeke sithi sizothi sihamba ngezwi likaNkulunkulu kepha wena uphika into ebhalwe phansi eBhayibhelini ngenxa yokuthi wena ufuna ukuthi sithi uthe uNkulunkulu kwena uma uJesu kwena ukhuluma nabantwana bakhe. Uma ukuthi wena lento awuyivumi noma uyamkeli futhi awuyena umntwana wakhe akukhulumi nawe uNkulunkulu. Kuyenzeka uNkulunkulu asho njalo. Lithi iBhayibheli nina ningoNkulunkulu. Abantwana bophezulu konke. Lithi iBhayibheli umhlaba ngowakhe. Ngifuna ukuthi ukukhombisa uyincwadi yelontuzana yesenzo futhi lapho khona umpostoli uPetru ambulelwa futhi nakhona uNkulunkulu emvezela into ezokwenzeka esehlanza ukuthi leli vangeli manje sengilivumele ukuthi ngahamba nokushumayele kubantu bezizwe ngokuba uthi umhlaba wonke ngowakhe. Methi wazenza izizwe ngakazeleki. Uma ukuthi uNkulunkulu ukunika izwi wena uNkulunkulu uyakutshela ukuthi lokho engikutshele kona kuyatholakala encwadini ekanje kanje. Lokho engikutshele kona kutholakala encwadini kanje kanje. Lokho engikutshele mawuthi wena into entsha yenze uNkulunkulu akunike into engambuleke engahambisani neBhayibheli akwazi. Akwazi. Ayikho into entsha ngaphansi komhlaba kusho incwadi yamshumayeli. Akukho kusha onginike lo ncwadi la khona bezoyizwa ukuthi umshumayeli sahluko 3 verse 1. Uma wazazi ukuthi yini hlela phansi ukuba siyathola ukuthi nezimfundiso nezambulo zenu ezenizishoyo ukuba seyiningi lento abantu abanezambulo bathi ama revelation. I-revelation yakho ngeke iziphambane neBhayibheli. Ngeke soze. Yabona uJesu methi ke ngiyafakaza ukuthi bonke abantu abezwa amazwi alesiprofetho. Amazwi alesiprofetho. Isambulo incwadi le isambulo.
Meveza ukhuluma ngezinto ezenzakalile ngaphambili ezikhona eBhayibhelini. You understand ngisho? Ezikhona uyaziveza eBhayibhelini. Ukuba ufuna ukusivula uqonda uyasambulela isambulo bekuzifunde bekuzube nakho uqondo uvela ukhamwe sofunda isambulo ungazange ulifunde iBhayibheli lonke ngoba uzofika kwincwadi esambulo uzibuza ukuthi ikhuluma ngani lencwadi njengalomthenwa lo owayefunda incwadi kaMprofethi uIsaya ekhuluma ngoJesu yena uzibuza ukuthi le ncwadi ngabe ikhuluma ngaye nomuntu lo obhaliwe la noma omunye umuntu uyabuza uFilip uthi I understand lento lo efundayo uthi ngizoqonda kanjani ngekho uzongifundisa nina abantu esenikwe iBhayibheli lonke elincwadi kaGenesis kuze kuyofika kwincwadi yaMalaki kuyaqala kwincwadi yaMathewu kuze kuyofika kwincwadi yesambulo yabona ukufunda iOld Testament uyiqede uphinde uzofunda incwadi yeTestament elisha uyifunde uyiqede ngesikhathi uyifunda incwadi yeTestament elidala unembuzo ubuka nje indaba endlela ebekwe ngayo bese ufika kwiTestament elisha soqala kwincwadi yaMathewu ufunda seyiyakhasisela into ebhalwe kuphi kwiTestament elidala izogcwalisa kwincwadi yaMathewu ngobufakazi bakhe mawuphuma uMathewu ukhona ungakutholi kahle ukuthi uyafika kuMakho nanguMakho ezinye izinto futhi uyazigcwalisa uthi usathi usafika uqede kuMakho uthi uyakuLuka nanguLuka vela ndlale kakhulu uma uqede lapho uthi uyakuJohane mawufika eJohane uvela ufike uncame uvela ubone ukuthi yabona ke manje ngigcwele senginokuqonda manje izolonto leyo so mase uhamba uyofunda incwadi ezenze soyobuka imisebenzi eyenziwa abapostoli beqala ibandla likaJesu ngalo bufakazi lobu obukhona eBhayibhelini kusukela kwincwadi yaGenesis kuze kuzophuma kwincwadi yaMalaki uqale kwincwadi yeTestament elisha uzokuzofika uzobona ukuthi uIsaya wayekhuluma ngobani uzobona ukuthi uJeremiah wayethini uzobona ukuthi uMalaki wayekhuluma ngobani uzobona ukuthi uJohane ubizwa ngobani kwiTestament elidala amen uzobona ukuthi uJohane uze kanjani bathi uzoqhamuka sozofunda iTestament elisha iTestament elidala ungalazi ingakho isambulo singekho kubafundisi abaningi amen yanxa ukuthi bayanqamulela bafuna ushortcut bajabuliswa ukuthi babizwa ngabafundisi abangajabuliswa ukuthi nje bamleya pulpit bese ngibashumela ngathi badrotshiwe kanti isambulo sangempela abanaso okay ake ngigcwalise zonke izinto engizishilo manje onginike incwadi yesambulo sahluko 16 verse 13 ufuna ukubona ukuthi uNkulunkulu uzongisiza yini ngabona kuphuma emlonyeni kaDrago emlomeni kaSathane kwasephuma nasemlonyeni wesilo nomlomo wesilo ukhumbula ukuthi ke uSathane noDrago into eyodwa ahlukile uSathane noDrago into eyodwa nesilo umoya wakhe uSathane akuhlukile qhubeka nasemlonyeni womprofethi wamanga nomprofethi osetshenziswa uSathane omoya abathathu kwaphuma umoya emithathu abangcolileyo umoya engcolileyo befana nezingxanga befana namaxoxo ngokuba bangomoya bamadimoni ngokuba lento abazikhulumayo bafundisa izinto zamadimoni benza izibonakaliso abaphuma baya emakhosini ezwe lonke benza izibonakaliso lezibonakaliso bese bezenza bahamba bayokhohlisa ababusi balomhlaba awasekho kwamakhosi manje I mean kings sekhona president manje president ibona labo uSathane abahamba obadunga ingqondo zabo ubona nje kuphasiswa imithetho yokutabane ukuphuza kwezingane ezikoleni ukukhishwa kwezisu ukusebenzisa kwamakhondom ukulalana ngaphandle kwemishado ukudayiswa kogwayi lezo zinto lezo bese yabona ukuqali ngifuna ubuke ukuhlehla kancane kunento ngifuna ukukhombisa yona bacishe bambulala uAaron befuna ukuthi enze ithole uMoses naye wayesekhala enkulu abantu bafuna ukungcoba ngamatshe umprofethi uIsaya naye wahlupheka umprofethi uJeremiah naye wahlupheka washawa wazovalela emgodini bese kuzoba iTestament elisha Testament elisha sithola
uJohane uMbhapatisi uyabulawa. uJesu nabafundi bakhe abafuni ukuthi afundise lemfundiso ayifundisayo. Bese enze zonke izibonakaliso esevukele kufeni abapostoli bakhe sebenobufakazi ngakho konke akwenzile uJesu. So sebeshumayela kuphi egameni lakhe benza izibonakaliso kuphi egameni lakhe. Nabantu ababesebenza ngegama lika Jesu babeshawa bevalwa ukuthi bangakwenzi lokho. Utheme bona uSathane ukuthi no ayiphumeleli le plan yakhe. Wayesethi ke hayi abashumayele ngalo Jesu ngizobanika abaprofeti nabafundisi nabapostoli bamanga. Ingakho ngasabulawa manje noma kuvinjwe uJesu sekuthiwa manje ngale igama lika Jesu uhlotshiswe kufake yonke inhlobo yomoya wamanga ukuze ke lizosetshenziswa le gama lika Jesu lingabi namandla ngenxa yokuthi uSathane uselisebenzisile. Ingakho uJesu athi abaprofeti abaningi bayovuka egameni lami benze izibonakaliso badukisa abaningi. Abaprofeti abaningi bazovuka badukisa abaningi. Njengamanje kufezeka leyo nto leyo ukuthi nina nibona ngathi uJesu ushunyelwa ngathi ushunyela kakhulu kahle kanti no sekushunyela uJesu sekubhixiwe kwafakwa namanga phakathi. Ngenxa yokungalazi iBhayibheli nezwi kaNkulunkulu niyasala. So le moya abaprofeti le isingenile ngisho ebandleni. Ongiphi incwadi yesabuni sahluko 2 uverse 5. Ngakho khumbula lapho uwe khona. Khumbula lapho uwe khona. Uphenduke. Bese uphenduka. Wenze imisebenzi yakuqala. Bese wenza imisebenzi obuyenza ngaphambilini. Uma kungenjalo. Uma kungenjalo. Ngiyeza kuwe. Uthi uyeza kuwena. Ngilususe. Uthi lwesibani sakho. Ngisuse lo mngcwele bakho lo uthi ukhanya ngabo. Endaweni yalo. Sekho endaweni yothandeni lokuqala. Uma ungaphenduki. Kepha unalokhu ukuthi uyayizonda imisebenzi yamaNikolawu. Yes. Engiyizondayo nami. Onezindlebe makwezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Go ahead. Onqobayo ngiyakumnika ukuba adle kuwo umuthi wokuphila. Adle umuthi wokuphila ophakathi. Oseparadise. Yes. LikaNkulunkulu. Go ahead. Nakuwe ingilosi yebandla lase Smina loba ukuthi nakho akushoyo okuqala nokugcina oyefile kepha useyaphila uthi ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho nobumpofu bakho kanti ucebile nenhlamba yabathi bangabaJuda bengesibo kodwa beyisinagogi likaSathane. Nayo ke lento engivunayo khona amasinagogi kabani kaSathane. Yayizindaba kusho iBhayibheli abantu abathi bona bangcwele abantu bashumayela uJesu yebo umuntu afika ngaphakathi gcwele imfundiso kabani kaSathane. Ungesabi lokho. So lezo zinto lezo mina njengomhlengi zondi njengoba ngimla azingisabisi mina. Osakuhlupheka ngakho. Lezi zinto lezi ezikhulunywa abantu befuna ukungisabisa ukuthi mina ngigcotshiwe mina nginawo lalela okwakho lokho noma ngangithuka umuthanda uNkulunkulu aza kusibekele akuthethelele ngelinye ilanga avula amehlo ubuye uze kule ncwadi le enibalekelayo. Nayi incwadi enibalekelayo. So imfundiso zikaSathane zingena ngaphakathi emabandleni nje ngenxa yokuthi nina abantu nengamavile emabhayibhelini enu anisakwazi ukuhlola imimoya. Uzohlola kanjani umoya ungekho kumoya? Ngoba phela imimoya ihlolwa ngezwi. Incwadi lesiphathayo indala kakhulu ngeke sikwazi ukuyeqa. Uthi uJesu njengokuba uEnigma mekhuluma athi umuntu ongafuni ukwamukela lento uNkulunkulu akhuluma naye iyangihlupha lonto yazi ngoba yini ufika akhuluma into ezophikisa iBhayibheli bese athi ke uthi uJesu namhlanje umanilizwa izwi lakhe lingaqinisa inhliziyo uyayazi leyo ncwadi kwenziwa yini angayazi le ngoba phela mawuzothatha leyo ncwadi leyo yayizolonto leyo ibhalwe ngeTestament elisha kwincwadi yamaHebheru ngithi uyayivuma leyo ncwadi ukuthi ngempela kufanele siyenze ngithi manje iBhayibheli ke abaningi umoya ukhuluma ngokucecela ukuthi abaningi bayophuma
ekukholweni balandela izimfundiso ezidukisayo zamadimoni. Betshela abantu ukuthi bangakudla ukudla. Bese betshela abantu ukuthi bangaganani. Bese baphinde futhi betshela abantu bangadli ukudla. Bathi lokho kudla lokho kubusiswa uNkulunkulu, kubusiswa uNkulunkulu. Leyo ncwadi leyo understand ukuthi uNkulunkulu uthi lokho kudla kubusisile. Wena uNkulunkulu meze ukunika isambulo sokuthi wamutshela abantu ukuthi bangakudla ukudla okuthile. Qhamukapi mengizobuza ngithi mina ungani bephuza iCoca-Cola like iStar uthi wena ke akusebenzi phela ukuthi babe sesikhuluma ngento namhlanje uthi today uthi uJesu izolo namhlanje naphakade akaguquki. Ingakho athi laphayana uJesu kwincwadi yaJohane isahluko 10 verse 33 bekhuluma befuna ukumphikisa ukuthi yena uyindodana kaNkulunkulu. Bese abakhasisele ngokombhalo inkinga ukuthi silova kuphi embhalweni. Bese nibona ngazi ukuthi mina ngilenkinga ngoba nakho ngishona phansi embhalweni. Uthi uJesu kwincwadi yaJohane isahluko 10 verse 33 Bamphendula abaJuda bathi, yes, asikukhandi ngenxa yomsebenzi omuhle, yes, kepha ngenxa yokuhlambalaza. ngenxa yokuhlambalaza. Ngokuba wena ungumuntu, Ngokuba wena ungumuntu uzenza uNkulunkulu. uzenza uNkulunkulu. uJesu wabaphendula wathi, I understand lento lo uJesu mesephendula azange asho ukuthi mina angishongo ukuthi nguNkulunkulu. Uthi ke uJesu mebaphendula akulotshiwe yini? uthini uJesu? Akulotshiwe yini emthethweni wakini? Awuzwe emthethweni uMoses unikwe umthetho. Abaprofeti bakha phezulu kwesisekelo sani somthetho. So yonke into eprofetha abaprofeti bayiprofethele ngaphansi phezulu kwesisekelo sani somthetho. So uthi ke uDavide wakhuluma kwincwadi yamahubo wathini? Akulotshiwe yini? Akulotshiwe yini emthethweni wakini ukuthi ngitheni ngoNkulunkulu? Ngithe ubaphendula ngeBhayibheli. Ngithe ngisho uNkulunkulu, ngithe nginoNkulunkulu. Ngitheni ngoNkulunkulu na? Yes. Uma wathi bangoNkulunkulu bona, Uma ke wathi bangoNkulunkulu bona, eleza kubo izwi likaNkulunkulu, banikwa izwi likaNkulunkulu nombhalo ongeqiwe. umbhalo njani? Ongeqiwe. Ongeqiwa. Amen. Umbhalo ongeqiwa. Umbhalo ongeqiwa. So mawuthi wena uthi uJesu today like iStar singayidli. Kepha futhi mengidla futhi ngithandaze ukhuluma izinto eziwu2. Ukhuluma izinto eziwu2. Mawuzothi wena ke uthe uJesu ke ngingayidli like iStar bese ngithandaza ngithi kepha Jesu namhlanje kokugcina. Yeyokugcina impuphu yami. Bese uyayidla uJesu uzoxolela. Wazi kanjani? Bethi akuzile ukudla akudalayo uNkulunkulu. Uma uthi wena uthe uJesu ke umuntu esifazana ngagqoka ibhluke wena uhamba utshela abantu lokho uthi nofazi bekaJesu. Wena bese uzothi iphinde futhi lapho usebenza emsebenzini lapho khona bethi ke gqoka ibhluke ngenkani ungagqoka emsebenzini kuphela. Bese uthandaze uthi inkosi ngicela ungithethelele. uJesu uzokuthethelela uzovuma yini ufakazi okufakazela lokho ukuthi uNkulunkulu wayeke umuntu enzisono ngamabomu wayesethandaza lo muntu ukuthi uNkulunkulu ngithethelele ngisenze lesono khona ke ngizokwazi ukuthi ngibondle izingane zami. Ukuphi lokho eBhayibhelini? uJesu uthi ke akulotshiwe yini emthethweni wakini ukuthi ngathi noNkulunkulu uma kuukuthi lezwi lafika kubona. Amen. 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 Nembhalo engeke yeqiwe. Namhlanje singayiqa kanjani imibhalo sithi siyashumayela? Ngoba naku sifuna ukuthatha ubufakazi bakho wena umuntu othi uhambe unofakazi ukuthathe kuJesu obungafakazelwa eBhayibhelini. Alisho ukuthi kwakhona nasekani kwakhona abaprofeti bamanga kwincwadi yaPetru. Yes Lord. Yes Lord. Amazi incwadi yaPetru sahluko incwadi yokuqala kaPetru sahluko 2. No incwadi yesibili kaPetru sahluko 2 verse 1 kulo incwadi leyo. Akuyona into emangalisayo namanje njengoba kusenzeka nje. Kepha kwavela nabaprofeti bamanga. Kwaze kuvela nabaprofeti bamanga Phakathi kwesizwe. Njengokuba nakinina kuza kuba khona abafundisi. Namanje bakhona abafundisi abathi abafuna ukubizwa ngabafundisi kepha bazofundisa. Bamanga. So uma lalela ngifuna ukukukhombisa mina Bright. Ngikhombise into esimple. Yabona uEnigma. Uthi yena
akayena umprofeti, okay, akayena umfundisi. Njengoba abantu besho bekufonela bebuza imibuzo bese baphendula same time. Uma baphendula same time, umuphi umprofeti owenza njalo noma ke angazi ubani uzibiza ngaye eBhayibhelini, lo owathi umuntu bembuza because kulindwa izwi kaNkulunkulu lize libuye nempendulo. Ukuze wena uphendule ini, wena ukwenzi lokho, wena uphendule yonke into unama answers ayo yonke into. uJesu phela umngani wakhe uthi uyawambonisa, uyachaza wambonisa nini okwakubonisa kona ngo-1999 noma ngo-1992 kuphela lapho ngo-92 ukhuluma kona ukuthi uJesu wangiboni. Mekuthi u-2018 mawuthi izambulo zakho zazohamba ziphela, why zingapheli? Why unezimpendulo zona zonke imibuzo ebuzwayo? Mekuthi ngempela wena uthi uJesu waphela akekho umprofeti ovela abuza imibuzo same time aphendula. uMoses uthini uAhabe ulo uJesu uJehoshaphat no Samuel kufika izwi kuyena lizomtshela ngento eyenziwa bani. Akuthi ekhuluma nolontuzana no Ahabe noma no Saul. uNkulunkulu ebekhuluma, uNkulunkulu umvezela into ekumele ahamba ayisho. Ninabantu enilandela uEnigma enithatha impendulo zakhe zonke, niyazilimaza ukuba iBhayibheli aniliqondi, and uEnigma uyanilimaza ngenxa ukuthi yena uzenza umngani kaJesu, and ngalokho udukisa abantu abaningi. Akekho umuntu ozokhulumela uJesu athi ke yabo lento iyonakala ngalesikhathi esethi ke uJesu wathi uzobuya ngeSabatha, aphinde futhi athi ke abantu bangakudla ukudla okuthize, aphinde futhi athi ke umuntu wesifazane ngaligqoka ibhlukwe emsebenzini uma kuphoqelekile bese ayathandaza. Uma umuntu uJesu uthi angakudla like istar noba lezinye izinkwa noma drink oCoca-Cola, abantu abangenawo umoya ingcwele bayamukela lonto leyo. Ezolona nabaningi bayakulandela amanyala abo. So njengoba abantu bayamukela lento le, abayamukeli ngokuthi baqale bahlola imbhalo. Melithi iBhayibheli masidle konke phambi kwethu obusisiwe sibusise nathi. Uma sengizotshela uyena ethi ngingakudla phinde athi ngingakudla ngenxa ukuthi ngambuza umbuzo mina wangabusakwazi ukuphendula, wayethi ke ngingakudla kepha ngikubusise. Akasasho manje kubantu ukuthi ngingakudla, uthi ke ningakudla nikubusise. Bese ucela inkosi ukuthi ithethelele. Kuyisono ukudla. Mekuyisono ukudla ngifuna ukukhombisa eBhayibhelini ukuba iBhayibheli liveze into eyodwa, ningakudli ukudla okuhlatshelwe amadimoni, ningakudli ukudla okuhlatshelwe izithombe. Wena mawuqhamuka uzo-accuser inkampani ethize ukuthi uSathane usebenza ngayo, ufuna ube neproof ukuba phela wena utshela abantu abasebenza kulezo zinkampani ukuthi baye ukusebenza lapho abasindisiwe ukuba inkampani kaSathane leya. Nangokunye futhi uthi uEnigma imali yegrant, imali kaSathane. Uthi imali ye350 lo khishwa kuba unikwa abantu uthi imali kaSathane. Uyayichaza le theology yakhe ebhedayo. Umbhedo lento oyichazayo Enigma. Wena ukhubekisa abantu, ulabantu bangayithatha imali abakholwayo. Ungufuna ukushondela ukuthi imali kaSathane bese uphinde futhi abantu abayithathe kepha banganikeni ngayo esontweni. Nina abantu lithi sambulo. Ichini incwadi ithi kanjani? Incwadi yaPetru. Abaningi bawenza njani? Nabaningi bayakulandela amanyala abo, ngenxa yabo indlela yeqiniso iyakuhlanjalazwa. Nina abantu nilandela imbudane, nimpumputhe manje. Nilandela into engenamsebenzi. Ngoba nakulethi umuntu ubona uJesu. USathane vele mase kuwena ngeke aze akutshele yonke into eyamanga yonke nje okunjalo. Uzokumixela neqiniso. Uma uNkulunkulu ethi umuntu wesifazane akamvumeli usegqoka wesilisa, bese qhamuka umuntu athi ke umprofeti ovela kuJesu. Bese emva lokho azothi ke bese ungaligqoka bese ucela intethelelo. Ngakho siyakuthini na? Sihlale esonweni ukuze kuvame umusa na?
khana kanye iBhayibheli liqondile uthi uNkulunkulu lezwi leli uma ekunika lona hamba olinika manje njengoba linjalo ungaliguquli lutho wena uthathapha ukuthi ke ubani umprofeti owatshela abantu ukuthi ke uNkulunkulu uthe ningazihlabeli izithombe kepha ningakudla ukudla kwazi ukuhlatshela ningazihlabeli kepha kuhleli ukudla kwazo manje iBhayibheli umuntu wesifazane angagqokisi kowesilisa nowesilisa wena bese owesifazane angagqoka emsebenzini maphoqelekile yindaba angayiboni lo nto ukuthi lapho khona sekukhona shayisana kwezinto yenzeka ilizwi loNkulunkulu liphambuke nomthetho wakhe futhi bonke abaprofeti bangaphansi kwa-enigma umprofeti omkhulu enigma ukuba yena uyakwazi ukuthi atshele abantu ukuthi kumele benzeni yabona lezi impendulo nazo zonke nale mfundiso zakho uma ungaphenduki njengoba namhlanje ngisasho futhi uvume ukuthi wena uzikhulumele ngaphandle kokuyala uNkulunkulu bese ubuyele eBhayibhelini uma ukuthi awunezambulo zakho wambule izambulo zakho uqede but uma ukuthi izambulo zakho ziyaqhubeka sewambula ngenxa ukuthi ufuna ukubonakala ku-TV njalo usathane yakwazi ukulutha umuntu mina mbamba nina abantu ngeke nize nibone lena kepha ngisiza nini ngeBhayibheli izwi loNkulunkulu ngeke ezelijike incwadi le yesiprofeto uma umuntu ezwa le ncwadi namazwi phakathi kuyona kufanele ahlale entweni ayizwile uma uqhamuka umuntu ezokutshela into ephambene lezi into ethi ngixhumele lezi zinto vele ngoba naku maBhayibheli anwazi abanye bathi ngoba naku uNkulunkulu wezinto entsha bathi ngoba naku kubhalwe kwincwadi yaJoel ukuthi uNkulunkulu uyathela umoya wakhe uyakuthela umoya kepha abashonga ukuthi uyoletha umoya obuyaluyana no ngokufisa bayakuthengiselana ngani ngamazwi obuqili amazwi obuqili oyibheka umuntu engafuni ukuthi afakazelwe eBhayibheli lalela njengoba ngintshela hambani nobheka lapha ka-YouTube Pastor Mkhize ngo-1984 wayengakholwa edakwa utshwala ehlumeza umfazi wakhe kepha uPastor Mkhize uNkulunkulu wamhlwitha esegula wayemkhombisa isihoko ukuthi kunjani esihokweni wafike naye wahlala esihokweni washa esasha ephuza lotshwala nje ephuza lemhlabeni engasathandi uNkulunkulu wamenzela umusa wamkhipha wamusa endaweni lapho khona uNkulunkulu ekhona emtshele esemkhombisa esihogweni uthi ke buka lophuma khona bese ubheke le ndawo le uNkulunkulu anifuna nize khona ningafuni uza khona bese afika phambi kwaNkulunkulu uthi wathi membheka lo muntu akashonga ukuthi umlungu wathi wambuka emhlophe engabhekeki ekhazimula kahle hle into emhlophe nomlungu kuba umlungu into ezingafani lezo so mekhazimula uthi ke izwi inezela ukuthi ungakwazi ukumbheka izono zakho wayesenikwa umusa ukuthi abuyele emhlabeni uEzekiel kwincwadi yaEzekiel chapter 3 uNkulunkulu unika uEzekiel umbono oqala bese ngoba amnike incwadi umqulu athi akawuhle incwadi yaEzekiel chapter 3 kusukela kuverse 1 kuya kuverse 4 bese valo ngizophinde ngigcwalise ngenye incwadi njengokuba ngisho ngenza isibonelo ngomkhize ngokuba umkhize ukhuluma amazwi aseBhayibhelini ufundisa ngeBhayibheli uEnigma akafuni ukuvuma ukuthi yena akathunywa ngoJesu incwadi uHezekiel isahluko sesithathu verse 3 baningi abantu abathi ubufakazi ku-internet maningi amathuba futhi ukuthi uEnigma uhlala ku-internet abuka izinto zaku-internet bese azibhale phansi kule diary yakhe bese uyazonitshela zona ngokuba akakhiphi madimoni abantu bayaphenduka bathi bakhuluma ukuthi bayaphenduka kusizana ukuphenduka ukuthi usatshiswa ukuthi uyesihogweni but ke imfundiso ephilileyo ngaphakathi ebandleni vele ungayazi noma nje vele emabandleni nizonisosatshiswa usathane ngokuthi nizoya kuyena ngenxa yokuthi vele imfundiso ayikho ngaphakathi ebandleni niphika imibhalo bese nizovuma izambulo zabantu eziphambene lezwi niyayiphika imibhalo ekuyiyona ekuthiwa sokwahlulelwa ngayo umkhize lo ngikhuluma ngaye lithini iBhayibheli incwadi uHezekiel isahluko sesithathu verse 3
wathi kimi indodana yomuntu, sidlise isisu sakho, ugcwalise izibilini zakho ngalomqulu engikunika wona. Ngase ngiwudla, wawumnandi emlonyeni wami njengezinyosi. Wayesethi kimi, ndodana yomuntu, hamba uye endlini yakwa-Israyeli, ukhulume kuyo ngamazwi ami. Ukhulume ngani? Ngamazwi ami. Amazwi kaNkulunkulu. Umdlise incwadi kamoya. Umdlise incwadi kamoya. Wayifaka kuyena incwadi kamoya. Wayesethi hamba ukhuluma nabantu amazwi ami. Ngokuba uthunywanga kubantu abankulumo yabo ilukhuni nolimi lwabo lungaqondakali, kepha endlini yakwa-Israyeli kungeke kubantu abaningi abankulumo yabo ilukhuni nolimi lwabo lungaqondakali, ongawezwa amazwi abo. Ibambe lapho Bright. Uthunywe umuntu ozokhuluma amazwi aqondile abantu abazokuzwa. Mase kungapheleli lapho, hambe kwincwadi yesambulo sahluko 10 verse 9, 10 and 11. Ngifuna ukukhombisa ukuthi njengoba ngithi mina hamba olalela ubufakazi buka Pastor Mkhize owahamba wayezulwini noma wayesihogweni wayesephunda wakhontisa izulu. Ngifuna ukukhombisa ukuthi into ayikhulumile ifakazele eBhayibheli. Ngisho izinto azishoyo ukuthi ke wabona abantu abenza izinto le emhlabeni ezingafakazelwa uNkulunkulu zibake esihogweni naye waya khona, kepha wafika wacushiswa naye lapho ade sebenzela khona. Uthi ke wafika kwenye indlu lapho khona kwakhona abantu abahlele endlini bethule engathi bamakholwa. Kuthiwa ngaphambili abafundisi abaholi babo kuthiwa amakholwa lawade esontweni angawenzanga intando kaNkulunkulu. Uthi ke pho balindeni kuthiwa balinde okwesabisayo. Okwesabisayo uyakuthola kwincwadi yamaHebheru sahluko 6 verse 4, uyayithola futhi kwincwadi yamaHebheru sahluko 10 verse 26. Kubantu ade sebelazi izwi bangalenza. Abantu abalizwile izwi baliphila basebelishiya. Kubantu abona sebazi kubhalwe kulezi ncwadi engizishoyo. Le ncwadi ke esambulo sahluko 10 ivezela ukuthi egcineni wathi bese kumele eze la emhlabeni yena sethiwa akaphindele unkosikazi wakhe ayovuma izono zakhe. Lo nkosikazi akade emhlukumeza emshaya efuna ngisho ukumgwaza, akahambe manje ayovuma izono zakhe akhokhe zonke izikweletu zakhe zasemantshwaleni. Mase emva kwalokho lithi wayesethatha incwadi imbe noma ibhuku wayifaka emlomeni wami, wathi thatha uthi le ncwadi le iBhayibheli elifana namabhayibheli esiwaphatha emhlabeni. So lo ncwadi leyo sesibonile eZekiel. Sizolibheka futhi manje ukuthi ayikho la. Hallelujah. Amen. Incwadi isambulo isahluko 10 verse 8. Izwi ngithe ngifuna verse 9 and 10, 11. Ngaya kuyo ingilosi. Ngase ngithi kuyo, mayinginike incwadi encane. Yayisithi kimi, yithabathe uyidle. Ithathe mesenziwa njani? Uyidle uyiqede. Iza kuba esiswini sakho, kepha emlonyeni wakho iyakuba mnandi njengezinyosi. Okay, lo muntu wambulelwe. Bemva lokho kuzothiwa akathathe lencwadi ngaphezulu. Lezo nto engishoyo. So sino Ezekiel ofakazela ngencwadi. Sino Joshua futhi othiwa naye umprofeti aphinde futhi ethiwa lencwadi yomthetho ingasuki kuyena. Mina ngibuza ke lo enigma wenu enimthandayo ngoba manje ke senimenza yena abe uJesu. Kukuphi lapho khona efakaza ngezwi kaNkulunkulu eBhayibhelini meshumayela noma ethula ufakazi bakhe ethiwa ashumayelile? Kukuphi lapho ekhuluma izwi ezofakazela abaprofeti njengoba sesikhuluma ngencwadi eziwu2 ezikhuluma ukuthi uNkulunkulu abaprofeti bakhe abanika izwi abanike ngisho incwadi. Babuye bezokhuluma uthi yena uPastor Mkhize akaliphathi iBhayibheli. Izwi likaNkulunkulu livela kuyena njenge-TV bese asho lokhu akwambule nawo. Kuthiwa vula la ukhulume lokhu. Yena atshela abantu ukuthi vulani incwadi yokuthi yena unesiphiwo isambulo nofakazi nesiphiwo sikaMoya Ingcwele. Hallelujah. Uphethe ipackage ephelele. Yini phone imkhulumelo enigma mesimbuza ngeBhayibheli atshela kayena umfundisi.
bese akafundisi umprofeti uIsaya wengafundisi wetshela abantu izinto ezisho uNkulunkulu njengoba wengazama ukuchaza izinto eziningi babengezikela bezobuza ukuthi manje mekanjena no bese abaphendula ngaleso sikhathi akwazi nina abantu nje ningazikhohlisa niziduduze eBhayibhelini sinabaprofeti sinabapostoli sinabavangeli sinabafundisi sinabelusi kuphela kanjalo iza kubaba esiswini sakho akekho umuntu ethunga umambulelwa eBhayibhelini abantu abenza nezambulo mawambulelwa mhlawumbe wambulelwa ngempilo yakho lento ezokwenzeka kuwena so uzothwena manje ke uNkulunkulu unika isambulo ufuna ukuhamba uzidumisa kubantu ngegama lika Jesu awuzange usabuza noma lento ofuna ukuyitshela abantu ukuthi awazi lutho manje ke sekunabantu abaningi abanezambulo but ubufakazi babo nezambulo zabo ziphambene lezo it's either uzoba umprofeti noma umprofetikazi noma uzoba umpostoli uJesu ufikile kuyena engazi lutho wamguqula wathi hamba othola ubufakazi ngempilo yakho abantu bazophenduka bese ubafundise njengoba ngibhalile ezwini lami 1 2 no3 uyakwambulela izwi leNkulunkulu olifunisele ukuthi ngempela uhamba noJesu lingakuthanda izwe likuthandele ukuthi wena ukhuluma izinto ezijabulisa bona awukwazi kuba nama solution wonke umuntu ama solution kaNkulunkulu uthi izindlela zakhe zingaphezulu kwendlela zethu nemicabango yakhe ayifani neyethu asikwazi ukucabangela uNkulunkulu lento yenziwa enigma angihambisani nayo futhi angisoze ngayivuma ukuze ngikhona phansi emgodini baningi incwadi ezenzo bona bonke abantu abafuna ukuphenduka incwadi ezenzo sahluko 2 verse 38 izwi iBhayibheli lithini uenigma yena uthini uJesu wasikhombisa ukuthi esihogweni kunebhuku elikhulu amagama abantu bonke abhalwe khona uma ungasindisiwe nelami uqobo usho yena ukuthi usindisiwe ukhulumela ngoJesu kepha uthi igama lakhe lisesihogweni so manje ngisho umntwana amezalwa amadimoni afika azolalela ukuthi igama lakhe ubani alithatha elibhale esihogweni iphi into efakazela lonto eBhayibhelini ngoba lonto inyongo yesono namanga agcwele inyongo iyababa ayikho right lonto le ngikho ngoba lithi iBhayibheli umntwana ozelwe akazi lutho akwazi ukuthi umuntu angahamba yobhala esihogweni umntwana ongazi lutho amanga kuhlaza lawo uthi uJesu vumelani abantwana beze kimi ngokuba umbuso wezulu ngowabo iBhayibheli yazikhulumela omunye ukhuluma lokhu uphambele iBhayibheli omunye niyathatha niyagwinya yonke lonto ngokuba bangomoya bamadimoni so uma ethi uJesu wamvezele amagama ethabhalwe mase ke sefika ngizoshunyayezwa bese kuthiwa phapha izandla ngesiqathi uqede nje ukushunyayeza ukuthi amen igama lakho liyasulwa esihogweni libhale ezulwini ayikho lonto leyo uthini ngale ncwadi lengivulayo njengamanje ubani wathi fundisani ngomthandazo wezoni ukuthi abantu baphamisa izandla bavuma izono zabo base bethi ke sebengenile ezulwini noma amagama ababhalwe ezulwini ukubhalwe kuphi eBhayibhelini akasho yini uJesu kuNicodemus ethi uma ungazalwa wabusha ngeke uzungene embusweni kaNkulunkulu uthi uNicodemus ngingangena kanjani ngazalwa kanjani kabusha sengimdala kungenzeka yini ukuthi ngiphinde ngingene esibelethweni sikamama ngizalwe kabusha uthi uJesu cha ngiqinisile ngithi kuwena uma ungazalwa ngamanzi nangomoya angeke umbuso kaNkulunkulu ubone ungazalwa ngamanzi nangomoya izinto eziwuthu ziyahambisana amanzi nomoya ungazalwa ngakho angengene embusweni kaNkulunkulu so ngaphinde futhi nganivulele incwadi yaseGalatia sahluko 1 verse 6 uthi ngiyamangala ukuba senimhlubuke masinya kangaka lo wanibizelayo evangelini lokuphila emseni nase namukele ivangeli engesilo ngenxa yokukhona abandukisayo ithini bethanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu soqedile besathi ke noma ngabe kuthiwa yimina
noma ngabe ngathiwa ingilosi noma ngabe kuthiwa ingilosi evela ezulwini izolifundisa elinye ivangeli eliphambene nalelo enashunyayezwa lona makabe ngoqalekisiweyo kusho iBhayibheli. Umuntu ozokhuluma into ephambene nezwi kaNkulunkulu lithi iBhayibheli makabe ngoqalekisiweyo. Uma uNkulunkulu emnike isiprofeto ethi prophet umuntu tshela lowo muntu leyo methi tshela abantu bonke tshela abantu bonke kwazi ukwahlukanisa umehluko ungafuni udumo ngamagama abantu uthi ukusho uJesu. iBhayibheli kumele lifakazele mele ngakufakazela iBhayibheli lento eyikhulumayo asikwazi ukuyithatha sithi ke soyifundisa abantu ngokuba abantu bazobuya bazobuza thina abantu futhi esifundisa ngeBhayibheli ngento ekhulunywa wena ngomlomo wakho ngenxa ukuthi wena ufuna ukuvuma ukuthi lento ekhulumayo ivele kuJesu ubhizi ubanjwe impakamo nomoya wokufuna ukuvuma iqiniso. Uthini uPetro? Phendukani. Uthi uPetro phendukani. Yiloyo naloyo abhabhathizwe. Yalezi iBhayibheli litheni? Imfundiso yeBhayibheli. Uthi uJesu kwincwadi yaMarku sahluko 15 sahluko 16 verse 16 uJesu uthini? Nina ningitshela ukuthi yini ningafuni ukubhabhathizwa? Yini ningafuni ukushumayela into ebhalwe phansi eBhayibhelini? Okholwayo abhabhathizwe uyakusindiswa. Okholwayo bese njani? Abhabhathizwe uyakusindiswa. Ashiwanga bright ukuthi okholwayo bese phakamisa izandla. Okholwayo abhabhathizwe uyakusindiswa. Lalela mina ngifuna umlomo yenu nabantu enilandela enikho. Ngifuna yena uqobo lwakhe mina. Yena uqobo lwakhe ngifuna yena. Singakhuluma kushona ilanga kuyena. Ngifuna yena uqobo lwakhe. Imlomo yenu nje hayi cha. Ningakhuluma kushona ilanga nginenkinga nakho konke nikushoyo. Kufanele ukuthi ngithela amanzi emhlane wedala. Yayizona ngishoyo. Ngifuna yena uqobo lwakhe mina. Wonke umuntu ocasulwa ukuthi mina ngivula iBhayibheli bese ngisho izinto ezisho iBhayibheli ngiphikise izinto ezikhulunywa abaprofeti bamanga. Lo muntu loyo akamazi uJesu. uJesu umazi ngokuba wena uvumelana nezwi lakhe ngeBhayibhelini. Yepha ongakholwayo uyakulahlwa. Lo ongakholwayo uyakulahlwa. Lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo ngegama lami. Nginike incwadi yakho uPetro. Ngifuna ukuveza ukuthi iBhayibheli likhuluma ngombhabhatiso. So lithi ke phendukani lo nalo wabhabhatiso egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyingcwele ngokuba isethembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wayesefakaza ngamanye amazwi amaningi obayala wathini. Zisindiseni kulesizulwane esiphambeneyo. Okay. Umprofeti umageja nimnike ubafu yomunye Pastor Zondo nimnike. Ushambe nimnike. AbakwaMoya Church of the Holy Ghost nibanike. Uyani uEnigma naye nimnike. Angilwi ngibhenge imbhalo ephikisana nezinto abazikhulumayo. Akekho umuntu ozothi uhamba noJesu akhuluma into ephambene nezwi likaJesu. iBhayibheli libhale phansi phambi kwakho ukuthi bayofika ngegama likaJesu. Bese sibonakaliso badukisa abaningi. Kuyenzeka anikholwa. Ayanikholwa. Abafuna ukubhabhatiswa, abafuna ukuhamba ngemfundiso epheleleyo. Bangasithinta kule namba lethu lo Bright isaqala ukuthola uhlelo lokushumayela noma kwinamba loyibonayo kwi-screen uNkulunkulu evumile. And email address mode embuzo ungasithinta kuyona. uNkulunkulu akwenzele indlela sikwazi ukuthi ke siphinde futhi siphumane simbule uJesu ngombhalo nangezwi lakhe. Uma ukuthi unesambulo wena sohlola imbhalo. Ngaphandle ke meprofethi ukuthi umuntu oshayiswa imoto lapha ngeke sihlole embhalweni lo. Ngihamba umtshela lo nto megoloza umuntu ahambe ongena emgaqweni ashayiswa imoto okwakhe lokho. Kepha ke usuke setsheliwe. Sesikhuluma thina ngemfundiso ke manje yasesontweni ebandleni likaKristu. Imoto yafundisa noma uthi wena unesambulo uJesu uthe fundisa abantu into ukuthi hayi sizobheka eBhayibhelini ngoba soyihlola imbhalo. Akwazi ukuthi kuzoba khona into entsha. Abanye abantu bathi wathi uzokwenza into entsha wayenza wenza uJesu. Wenza isivumelwano esisha ngaye futhi. Njengoba afika emhlabeni wafika yena uqobo lwakhe uNkulunkulu. Wenza into entsha. Ungakwazi ungakholwa lokho hamba ufunda iBhayibheli lakho kahle uqonde ukuthi uthini Moya Oyingcwele. Jesu Kristu inkosi. Bonke abantu abafuna ukubhabhatisa baza kusithinta kule mniningwane oyibonayo. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe nothando. Ngisho uNkulunkulu aqhubeke asibekele bazalwane. Nize niphelelise uthando leqiniso. Egameni lika Jesu Kristu, ngomusa nangothando. Osifala umkhuleko. Babe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu.
Siyakubonga uNkulunkulu namandla ngezwi lakho ekuyilona Nkosi eliyisibani elikhanyisayo Nkosi elisusa lonke ulwembu nokungaqondi ezingqondweni zethu. Siyakhuleka uNkulunkulu namandla egameni elihle lakho Nkosi yethu Jesu Kristu ukuba mayenziwe intando yakho. Siyabonga Nkosi ukuba kuko konke esiphila ngakho sikubona Nkosi iyafezeka izwi lakho ukuba lezi zikhathi Nkosi izikhathi ezinzima sinqoba ngezwi lakho, sinqoba ngawe Nkosi uJesu Kristu ngokuba kumele Nkosi sihlale ezwini lakho ukuze sipheleliswe ngakho konke ukulunga sizonqoba lezi zikhathi ezimbi zamanje lapho isitha uSathane namadimoni bethunyelwe ezweni ukudukisa Nkosi even nalabo abakhethiweyo bakho. Moya Ngcwele siyakubonga Nkosi uJesu Kristu, izwi lakho siyacela Nkosi libe isibani endleleni esihamba kuyo ngokuba wena uyindlela neqiniso nokuphila Nkosi uJesu egameni lakhe elihle manje naphakade, amen.